Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to my friends at the TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 2, TS Galaxy 0. I'm joined by Choha Parks. I'm a friends with you. Yeah, sure. Guys, let's pray. Okay. Sisesikotini la. Bathi uqala ukuhlakanipha kuyesabe Orlando Pirates Football Club. Emagameni amathathu egameni lika Dr. Ivan Khoza, egameni lika Nkosana Khoza, egameni lika Mpumi Khoza. Orlando Pirates Thixo MTN 8 sihawukele. Orlando Pirates Thixo MTN 8 sihawukele. Amen. Ama team kumele kusho lokho. Yeah. Athi Orlando Pirates Thixo MTN 8 sihawukele. It's a reason. Kusesikotini. Mawungafuna ukuhawukelwa. Hayi sibaxoza sithola. Uyosha. Tipos 9 ndaba. Ithi Mfowethu nomkhankaso wami soqalile ukumane ngiyowelcome ama-Betway Pirates. Yeah. This coming weekend ngizobe ngekho ngizobe Potchefstroom. Yeah. Angithi Potchefstroom yangasekhaya. Oh, okay. Kune Potchefstroom la mawudlula kubo Carletonville, Fochville uyofika Potchefstroom. Yeah, ngizobe ngolotha ibranch lapho and then iwela under Northwest wangiphazama. Yeah, and then from ngez 11 ngizobe ngise Eastern Cape Stakespruit. Same is 11 Western Cape kuzabe kulonjwa futhi nakhona same is 11 eGauteng eTshwane kuzabe kulonjwa ama-branch awu-4. Shothi nje i-welcoming yama-branch Orlando Pirates Football Club kule nyanga ka-October kuzabe kumnandi ekhaya. Kuzabe kumnandi ekhaya sikhombisa ukuyithanda iPirates. Mfowethu ngibabonga abalandeli bePirates. Sure, che. Abalandeli bePirates bakhombisa ukuba nothando kakhulu. Yes. Of which i-team asikhethi ukuthi i-team incane, i-team inkulu. Esigodini senza sure ukuthi ibukelwa in big numbers. Leyo team ezabe seyozikhama. Sithi ke thanks ukuthi si sign invoice ebeyibuya ku-team Sukwazi ezosidilivela u-3 point. Wenze umsebenzi omkhulu kakhulu u-team Sukwazi. Guess what? iPirates iseyu-number 3. Shothi phambi kwethu sokunoSikhukhuni, sokunoSundowns. Chiefs. Hayi uyaphi lapho? Kusagulwa phela lapho. Masho. Kusabonwa ngokusa lapho mfowethu unaphi usafuna imali yakhe ayikayitholi yonke. Unaphi usakhalela imali yakhe nalamadoda ayewatholela umsebenzi nawo la. Sokuyaliwa manje sowakhomba ngomuntu sengizwile uba nina nengihlisi 10. Ebamshayi. Asuke kunaphi nalelo kuze nakhe baba abalandeli bePirates bawenzile umsebenzi. Abadlali bePirates bawenza umsebenzi. Asibonge management yePirates. Uyabona le combination engiyibona la. Inzima kakhulu le combo. Hayi chop. Uyabona iTS Galaxy beyiziplanile. Futhi beyizoshuthi izodlala. Usibelebele. Mfana usibelebele befuna ukuyiprove point. Kwasho kona ukuthi hayi bongaselona usuku lakho ukuthi ayiprove point. But uzamile ukuthi akuyigijimisa ezosibelebele wethu. Bengithi impela sizomgwaza ngawo uthi umsukazi umkhonto wakhe ube nenhlanhla ke ngoba sikwaze ngongwana sisi nokosiyamina. U2 goals ekhaya iPirates yawashaya amagoli manje indaba okudlala. Left and right. And iPirates izokulimaza iqala igame yokulimaza ngama last minute. Angeke usakwazi ukuthi ayisasitoshwa ke manje. Ingakho ngithi le season le iPirates mayiqhama kanje behind. iBetway khazana nje igoqwa. Yobe igoqwa izala esigodini. Lena iBetway eyePirates. Into emnandi nje ngeOrlando Pirates njengamanje. Sidlala imidlalo sesiphethe something. iMTN 8 yethu. Wonke umuntu usiyazi ukuthi iPirates ave asikho ku-empty-handed. Sesina something in bag. Of which abafana stress sesiphelile. Badlala ngokuzinikela. Ukuyihlonipha iPirates mfowethu. Namanje nje akasodlala iMTN lokuzana iCarling Cup. iCarling Cup ke ngifuna ukwanikeza
warning ama players ePirates. Orlando Pirates players, Orlando Pirates management. Yes, Chair. Please be careful. Ningaskili. Yes, Chair. Ningazi lento esenziwa amangesi. Yes, Chair. At least amangesi athi ebukise ngathi kwakhulunywa ngathi umhlaba wonke. Kanti amangesi azoyithatha ikhaling. Iwona ama defenders manje. Sure, Chair. Kodwa ke lesiwelewele lengasithatheli for granted. Punish them. Yes. Yeah, upota ngifuna ukumbona ekhala la esigodini. Punish them. Even yakwazi kubashaya 10-0, give them 10-0. Once. Yeah, once. Yeah. Akufikwe. Yeah. Hey, wepota ne Celtics yakho. Asituncenga lesigodini noncengo unyoko. Noncengo unyoko lesigodini. Asinasikhathi sokusincenga. Asancengi manje. La esigodini sishakwa sana. Pota nengani zakho. Siwelele noncengo unyoko. Asincenga thina esigodini. Asancengi manje. Ahlane ngani. My player Paris, I love you all. Supporters, I love you all. Management of Paris, I love you all. For free, guys. Yeah. Nasi Stokel, once a pirate, always. Bafwetu batade bonke. Banikeza bonke man of the measure, but I'm a pirate. But we win as a team. We lose as a team. Sure, Chair. That's the football of family. Yeah. Football team Nandi. Thank you very much. Thank you, Chebe. Mafwezu wetu siyamthanda bafwetu. Asiboke, Chebe. Love you guys. Tupoti yonyo.